madoda amakhulu. Mahlabehlezi lo. Siyashada lapha ndoda. Sanibona nonke. Nibingelela lo Mahlabehlezi. Nibingelela nonke abafowethu. Nibingelele Ghana, nibingelele eSouth Africa, nibingelele ngizobekelela eMaputo, nibingelele eZimbabwe, nibingelele eSwazini, eSotho, Limpopo, nibingelela nonke. Angeke ngabingelele sanibona abafowethu ezinyangeni. Ngizobingelela abafowethu abafundisi esisebenza nabo phakathi komphakathi siphilisa nabo abantu abathandazayo. Mahlabehlezi lo nibingelelayo ubhove khotha amanxeba. Uthambe ehlabeni mzondayo ubuyela okhulumayo ulinda balinde laqoma intombi liyazonda isoko ekhulume esenyukhasela kwamdakala. Aliveli drop encane sekulona. Utshela ukuthi ubuyile namhlanje usekhaya, ufike izolo ebusuku ukhona ekhaya, usazoqhubeka nabo abantu bakhe bonke abantu abanenkinga abagulayo. Ngithakanazise bafowethu ukuthi ke ufikile uMahlabehlezi. Nalabo abantu abadukelwa zinkomo abakhala ngesibanga ezibaya bafela zinkomo ukhona uMahlabehlezi ufikile ukhona. Uzane zoyithola zonke izinsiza ezonisiza. Ngizocela nakubaba laba abathandazayo bezophakamisa izinto zabo uthi uma umthandazeli umuntu aphile ngoba kunenkinga lapha mfowethu siyalimazana khona izimfamone ezibakhona eziphazamisayo la emsebenzini. Njoba zesiphazamisa nje uthola ukuthi manje basiphazamiseka nje uzothi noma uthi uyathandaza uthi amthandazeli umuntu wakhe engaphili. Ngoza uMahlabehlezi uzoqaqa izinkinga zakho mfowethu ukule wekhaya lakho. Awusakwazi ukuphisa nje bawuphilisa ekuqaleni. Uyancipha umsebenzi yabona uyancipha abantu abaphile nebandla liyadilika. Woza usindisiwe woza uMahlabehlezi. uMahlabehlezi ulungisa bonke abantu uzothatha amandla. Umfundisi uzothatha amandla akhe angizokumnikeza umuthi, umuntu odla umuthi, umuntu othanda umuthi, osuke ufuna ukuphiliswa ngomuthi. Mfundisi ungangibalekeli kude nawe nosindisiwe. Angikhethe inhlobo lesonto, lonke isonto ukhona uMahlabehlezi bafundisi bami sondelani. Nikwazi ukuphilisa abantu beni manibeka umthandazo. Umthandazo wenu usabalala, umthandazo uzwakale kubantu bephile uthi uma uthandaza umuntu aphile, uma ufika enkozweni ubeka umuntu isandla, umuntu aphile. Mfowethu ubona nje ungasamphilisa umuntu ibulewe umzimba wakhe awusasebenzi lento phela wawuyiphiwe. Awuvelanga wayithatha nje wayisebenzisa. Wawungayithwalelanga futhi. Woza uzothola ukusizakala nawe. Ngizocela nabo mama laba beingane abakhathazeke kakhulu laba bantu banenkinga ezikhona ezibaphazamisayo kubakhwenyana. Abangazi ngabe kwezekalani. Ketha uzani uzothola usizo nezinsizwa ke ezaliwayo uzani bafowethu nakhe imizi yobaba. Ngizoke ngigxile kakhulu la. Ngizocela ukugxile kakhulu la ezangomeni. Kunenkinga lapha emngomeni bafowethu. Enzowe nitshila ngawo eyenzakalayo. Mina ngumuntu wasisi ngithwasa amaningi kakhulu. Aphuma la onke ayasebenza. Kunenkinga la uthola ukuthi umntwasisi umntwana umshekanga kahle uthi ngabe unedlozini noma mhlawumbe isifo. Melapha eqala umuntu aphile. Before uzobona ke ukuthi yini lemkhathazayo, yini lesho sibezwana. Idlozi phela likhulume likhombisa idlozi likhona. Liphakame le phezulu umuyisi umuntu lishole idlozi uthi mina ngusibani izasekuthini. Usukwazi umelapha umuntu. Ngoba abantu bakithi bonke bayalimala manje abanye basiphuma beyothwasa uthola umsebenzi wabo uhambi ehamba umuntu ofika kude ofuna ukuphakama ofuna izinto eziqaqeke kanti izinto ivaleke emuva akuhlangananga khona wasemumva uhambile wayothwasa kanti idlozi lasekhaya kunina alikulone la kubo lezi zinto zonke ezifuna uhlanganiswa bese ziyahlangana. Bafowethu lento ibalekile kakhulu sifundisane lento ikwazi ukuthi abantu bayiunderstand uphethwe ikhanda uyagula idlozi alikwazi ukuhlala ekhaya khona into eliyenzayo kuwena likhombisa ukuthi likhona. Uzalwe naso ithunywa sakho siyazi wazala nomoya yakho umdiki nomdawo kunenkinga bekhona nani bafowethu ngizokubeka nakini angibantu besimame abantu uzonke ezangoma nabo bonke abantu abalapha isimo sendabuko eselapha nabo abantu uthi bafowethu ngikhona uzana uMahlabehlezi izokwazi ukuphilisa abantu uyabelapha abantu bashona woza uMahlabehlezi sizobheka ukuthi yini le danto bashona kungaze kushona abantu nje ekhaya lakho ngaphathi kuliphazamisekile baphazamisile edlozini lakho uqobo baphazamisile abantu abaphazamisa umsamo konke okwenzayo akuphumelele ngavuleleki nawe umnikazi webhizinisi ibhizinisi lakho selivaliwe lavaleka kade baqala abantu bokushaya bekuvala awuboni wena woza sizoqaqa mangabe kufika ngihlola kuthola ukuthi ufuna ngiyofika ekhaya lakho uzohamba kuze ngiyofika ekhaya ngizokuqaqela inkingo nayo ngoba ubona amabhizinisi sokuphaza ibhizinisi lakho lihamba kahle lifile manje kodwa ukhombisa futhi sikuwena cha umuntu uma ebulala akubulali wena bulala inhlabathi yakho qala before ukwazi ukuthola wena egcineni uzogcina usilimala usushona kanti ubusiza umphakathi nesitolo sakho ubusakhile
nangebhizinisi yakho ubuyenzile bikusize faka imali ephaketheni ayisangeni imali ephaketheni kungani babulele umsebenzi wakho abawubulalanga kuwena bakuvale ekhaya lakho egcekeni bawuvala khona base kuvala kuwe bamemeza igama lakho basutha ngawo abantu bakuvala abayizifa bona bafowethu umuntu uyinkinga akekho umuntu lawo umuntu ungatholi izinto zakho zonakele ubukade usebenza kahle kukuhle noma ubambile uthatha iphupho kodwa size sibheke phela iziphupho zakho ukuthi zihamba ngendlela yini ngoba khona lapho uhambile wayogcwabe inhlanga kanti ugcabe into engezwani nedlozi lakho kufanele sibheke lapho bese siyayilungisa izawulunga ngeke ingalungi la ngihlezi khona ngizokucelela ufike uzocela awuceli ngoba uzocela nje uzocela kulabo abantu ababekunezela umsebenzi nalomqondo lomqondo uzalwanga unawo lomqondo ukufikele wena waphuma nawesini kuma wakho unikeze baseka kumama wakho woza ke uzokusiza woza uzokuqaphela inkinga uphethwe zinyawo uphethwe uvalo uphethwe zipompo uphethwe ikhanda uphuma Mahlabehlezi uphila ulala nesilwane ntombazana nawe futhi uphuphulele nesilwane abafazi bahamba uyabhidla inguzi yaphela woza Mahlabehlezi ufelo zimbuzi ufelo zimoto ufelo zenkomo woza Mahlabehlezi uzoyicelela lento kubanikazi bakunikeza yona awuvelanga uyithatha nje wayinikezwa yibona nawe baba mfundisi ukhanda ibandla wakhanda ihholo lokuthi abantu befike bezophila khona uzobathanda ezobabeka izandla manje abasezi abantu bayaphuma labhidlika ibandla woza sizobheka uthi ngabe kudalwa yini lokho bese sihamba kulo ndawo uyawudla ukuthi ngawuzi uzofika ucele kuMahlabehlezi akuqaqele inkinga obhekene nawo ucele kulo muntu wayekunikezile ngoba ukhona nje konakala yonke into nje siyakhuleka sibona umsebenzi waba kahle usikhohle kunomuntu okunikile ofanele ukuthi udle naye udla kwedwa ngiyamcisha yini umcishela yini ngoba yini okunezela umsebenzi uzowathatha apha manje mfowethu angisho ukuthi ngihlampe kakhulu anginazo mina izitezi ungizwe kahle anginazo izitezi ngifana nawe nje kodwa nginikeziwe amandla ukuthi ngikwazi ukusiza hamba nje yonke indawo ngifuna imithi ezokusiza ngizokusiza uqaqe izibopho nenkinga zonke ezisekhaya makoti yagula umakoti akaphilile mfowethu uthwala kumakoti umakoti wami yagula akasindi sengabe inyanga eziyishumi lenyanga 20 wenyanga kade ngihamba umhlaba wonke umakoti akasindi chabo masubuka umthakathi buka wena ebaleni lakho umthakathi ngeke ubulale engabhekanga ubulala ibala lakho qabheka ibala lakho wena lokuse ibala lakho likwazi idlozi lakho kulisanana nesithi umakoti awuvela kwamthatha nje wamnikezwe idlozi bheka phela qathu umuntu phonakala khona phose ukuphazame khona angisho umthakathi akho umthakathi khona kodwa umthakathi uthakatha ngani uthakatha kahlabathi yakho phakama ndoda sukuma nazi igubhu laba abafuna uqaqe inkinga zabo abasebenza nabo